Shem, isikhathi sincane, but ngicela nje ukuthi 2 minutes entabeni ekude kwemisiphambano esinobuhlungu nehlazo, ngiko ngisithanda ngoJesu wami wabethelwa kuso ngenxa, ngiko ngisibabaza sona sodwa, ngize ngibeke phansi umthwalo wezono, ngizokubambelela kuso isiphambano, ngize ngizuzuthe. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane egameni laJesu. Oh my God, bakhona abantu labasha. Bakhona abantu labasha egameni likaJesu. Labanye abaphakamisa itandla, bakhona abantu labasha egameni likaJesu. Senkonzweni bazalwane yabomake. Opha kusho-ke ukuthi abantu abasha bese bayahlala ngathi lebesintekelela. Siyajayiva, anijayivi, yini lo mona? Oh Jesus. Phalama phala usungibhale nami. Ungilobe nami. Jesus. Praise him, praise him, praise him. Hamba ngale layini. Hambe ngale ndlela hamba ngayo Jesus. Phalama phala usungibhale nami. Ungilobe nami. Phalama phala usungibhale. Jesus, Jesus. Thoba lokukhulu bazalwane. Cela kubingelela abaphathi bami. Ngedlule ngibingelele yonke egameni likaJesu. Hawu baba, ngedlule ngibingelele ikhomandi. Bazalwane, ngindiwa nje mnanzi bazalwane, gcwele injabulo, ngcwele kumbonga babe uNkulunkulu lokokuthi nje kusuku ekutokhona kwinkonzo yabomake. Ngibonga nje uNkulunkulu bazalwane ukusendela umusa lokuthi nje siyaphila sonke sikhona. Ngingahlala kanjani ke bazalwane ngethi nje ngitodedlala uNkulunkulu ngihlale ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane, nalothi nje uNkulunkulu bonke bemntakwenteka moya ongcwele akasisize, asihambe ngamoya bazalwane, singakhohlwa ukuthi senkonzweni emthandazo nanamuhla. Inkosi yethu sayibusise. Haleluya.